Sanibonani molweni abusheng dumelang siyaphinda futhi sanamukela kwi-channel yethu siyethemba nonke niphile nje siyabonga kakhulu kuye wonke umuntu othe wacindezela usubscribe noma ngabe ke uyedwa nje umuntu othinta usubscribe lokho kulethe enkulu kakhulu injabulo kuthina emva kokuthi siposte ivideo yebo siyabonga kakhulu siyacela ukuthi nawe uma wawuthinta usubscribe wenze njalo ucindezele usubscribe uzothola ama-video amasha sonke isikhathi masiwaposta siyabonga namhlanje sizobe sikhuluma ngendaba enkulu indaba ethinta uKhuzani noNgizwe Mchunu Igcokama Elisha. Izinto ziyenzeka kuMaskandi, ziyenzeka. Ake siqalela nayo. Ngomhla ka-5 October, KwiNgizwe Mchunu FM, kwingosi yodumo ethi Zakhala bekunomthandeni Igcokama Elisha manqele. Okuyilapho Igcokama Elisha likhulume khona indaba ethinta uwele Mchunu, elimbiza lona-ke ngenkosi yamahlubuka. Waseke ethula nethuba lokugadla kwimbangi yakhe uKhuzani Dlamlenze Mpungose. Ethi kwaguqa kusendlini yenja. Naye kodwa iclip lapho esholo khona yena. Aweshe lapha emachunwini. Umshove enkani kwabanenkani lo indlaba iphi yakamambatha Igcokama Elisha njengemoto yalo cha cingwane ngitha ake ngisike lijikayo nami lapha kwingosi yakho sigeqama gula wathinta indaba enkulu ke lapha kawelile Mchunu inkosi yamahlubuka mina ngimbiza kanjalo cha isenzo salentokazi ehlubuke lapha enkandla ngene emdletsheni kwelengezo sishiya abaningi bebamba ngezansi kodwa mina ngiyasincoma ngoba simbula amehla abantu abaningi ukuthi ngampela indlenja leya futhi okwesibili ngiyacela abafowethu ukuthi ngampela bonke beze ngomningi ngoba sekucacile vele ukuthi indlenja laba ababhace phansi kwayo njengamanje sekucacile umhlaba wonke ukuthi ngampela inhlanhla nezibusiso izikupha akekho umuntu ofanele kuba yidixa abafowethu wonke umuntu ofanele ukugeza akekho umuntu ofanele ukuba yidixa abafowethu wonke umuntu ofanele ukugeza wozana emdletsheni bafowethu phansi kwendlenja lapho anginidingi nginidinga emdletsheni ngidinga emanzini mfowethu ke siphinde ke sikubongele kakhulu ke ngomacekeceke wakho omsha lapha na ke Range Rover oyithenge ngemali ecele esigidini eke lapha ke ngocash eke kwasho ngishabelunga abamhlophe abangapendiwe bathi ke imoto yithe ngecash kodwa ke test masibuka sabona namasonto angefani awucacisa ngakho konke lokho umntaka baba uthi kwenze njani no naba bethe amasonto wefoni hawu kuzoqala ngamasonto emoto yami ukuthi izinto yifana ngoba phela nalo idixa amaqakala bafani nobuso kahle nje emdletsheni thina iveni asilithathi serious ngoba into yamakhehla uyabona nje ngikhumbula kahle sisezingane sasilikotela thina iveni sisezingane masibuye esikoleni elinye iveni la ngakithi ela driver ikhehla la kwangema lalibhala ukuthi impigoko sasilikotela lithi liyathetha ikhehla sihleke sibaleke iveni nje mfowethu angikwazi ngathi ngiyiserious kangaka ngiyinkosi yomculo kaMaskandi kuthiwa ngihamba ngeveni le nkunzi engihamba ngayo mina ubhobhodla amabhounce awunayo indawo ukubambelela ufisho omkhulu lo uyayibonela nje nawe indaba yeveni ugede yabo-ke nizwele ke igadlela Igcokama Elisha lidalabhelo lapha kuKhuzani lenza konke likhuluma konke lempini nomsakazweni kwahamba-ke nje emva kwalokho gwiqiqi ebusuku bazo yi-5 October kwase kubonakala iy'thombe ebazisiphile ku-social media belokhu iseculator zikhuluma indaba yokuthi umcimbi kaNgizwe okuyingizwe Mchunu Maskandi Festival ebizobanjelwa eCred ngomhla 2 November isikhanseliwe sonke sashaqeka ukuthi kwenzakalani manje ngoba phela kwingizwe Mchunu FM ebekade khuluma indaba yokuthi abantu abathenga amathikithi abantu abaye khona kanye nomthandi ufunayo bathi baqhuzelele impela abantu athi abakhanjwe ke emcimbini nansi clip boda begcizelela bonke bethi nje akuyo khona emcimbini nansi nizwele nani begcizelela bethi akiwe khona iclip yange-5 le 5 October ayezethwini sabona futhi ungezi akudluleke lapho sifuna emcimbini ngomhla ka2 siyaya ngomhla ka2 kuNovember lapha eCred eThekwini kwingizwe Mchunu Maskandi Festival ngizobe ngiqhamuka ngicothoza ngayo inkuzimalanga ubhobhodla amabhansi amadoda kwazise vele wawadla khona lapho kwelika banana ngicabanga ukuthi nje ngampela uzobuqala ukuqhamuka kuneyinkumbi zabalandeli noma kunomgidi omkhulu noma kunejadu elikhulu kaMaskandi ngomhla ka2 kuNovember ngiyobe ngikhona ziyobe iphele zonke zakwethu imoto ngizokhipha ngisho ama-avans emgaqweni namatekisi ngizowakhipha erenkeni ngifuna ishaya ujenga imoto zasenkosi yasemdletsheni kubone lonke izwe njengamanje ukuthi inkosi ngani inkosi ngabantu ngabalandeli bayabaningi inkosi ngeinto zayiningi inkosi ngamandla ayo awuzwe noma kanjani ke ngani wethu abantu abaphelele nje bese shila umfoko phosa kwenyathi nawo bonke abacikwa kithi ndobumwezi umemeza ngamavideo yonke indawo asiphelele khona eCred kubeke sekuthi emva kwalokho-ke
emva kokuthi sekwenze yonke lokho ngeyi-6 October uNgizwe Mchunu wavuka esezopost kwi-page lakhe okanye kwi-page leNgizwe Mchunu FM waposta into ethinta indaba ye-poster kade ikhanseliwe festival yakhe ezobe ese-Carisfontein. Nansi clip lapha ke khuluma khona uNgizwe khuluma indaba yokuthi kuKhuzani owenze njalo ukhande lesithombe okanye le-poster ethi umcimbi wakhe ukhanseliwe. Ikande ulula kanje nokuhlanya ngengqondo. Hawu kanti kulula kanjeni ukuhlanya ngengqondo sizo samabhinqa njengoba ningazike ngungizwe ngomlando wakamchunu intombi zemdaba langazami qomo ngabo zimthanda ifo kanhliziyo ziyagoba ke phansi emabhuqweni enkadla ke ngidlulisa okukhulu ukuphoxeka lapha nokuthi ke namhlanje ke ngizonihlubela udlube ekhasini ngivezela amaqiniso enjobe njalo ke sizo samabhinqa bakwethu ngayithulela zonke izinto emhlabeni eziningi izinto engihlala phezulu kwazo njengomholi njengenkosi yamabhinqa engahlala phezulu kwazo ngithule ngoba ngithi ngiyakha kodwa le angikwazi ukuyithulela sengikhathele bakwethu umfana engamkhulisa ngawo yonke indlela sanikela ngakho konke esasinakho ukuthi lo mfana akhula abe into ayiyona namhlanje emculweni kodwa namhlanje yena ukwazi ukuzoveza ukhansele wakhande iposter esho ukuthi umcimbi wami ukhanseliwe uqale lapho wawukhansela umcimbi wami umhla ka2 November 2019 eCarisfontein Stadium. Umcimbi wami wenza iposter ethi ukhansela afika amaxoki afika amaphiqiphiqi azoxokiza ngangakimi azoveza ubufakazi obuqanda ikhanda nami ngamthola ubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi uyena ke oyenzile lento futhi okwesibili abantu abebeposta lento bebekwe abantu abebesohlangothweni lakhe bonke kunjeba kunjalo abengayazi lento umkhaya wami uwe lo mfana wami usukhuluma kanje kimi umfana kwaMpungu sekwela kithi enkandla ingane zami zingishisela impepho ziyangivusa zithi vuka baba wena uzofaka itshe wena uthi hayi lala qhawe ngoba iyona into omhle kakhulu kuyona dogijima wehle wenyuka lapho uzothi lala qhawe kanti usuku uhlala ubhuqa usungayili ukuyolilisa nakimi kujahe lokho uyaxakeka ukuthi ngisaphila kanjani ngineyithengaka ngoba kuba kuya ngawe ngaba ngisekho ngakho ke mfana wami ngiyakhuza ngithi semncane kuleyo ndawo yamona Usemncane leyo ndawo yomona yena usemncane leyo ndawo yomona usemncane leyo ndawo yomona yena usemncane leyo ndawo yomona ukwazi ukujikela mina mkhaya wami ukwazi ukujikela mina ukwazi ukuzobulala umcimbi wami ungazi kahle ukuthi ngisimo sami sinjani uzwazi kahle ukuthi ngifana nomuntu ofile ningenaphi mina ekuhluleni uhlulele umfana wasemzetsheni ekutalapha unabukeliswe awuzalwanga unabalandeli mfana wami akekho umculo wazalwe nabalandeli ngoba sihloniphi ikhono lakho sihloniphi igalelo lakho ukuthi umdlalo omuhle weyinsizwa uqhubeke uye phambili kodwa asikaze sithi ungene emoneni uzocinezela umuntu noma umbone isimo sakho ukuthi sinjani icala lelo lenza ushabalandeli bakho banecala uma bengavumela kwenza lento yenzayo ukwazi ukucindezela mina angikwazi ukujikelwa ingane mina ngizala igijima izongiphathela isikhala egcikeni akuseyona ingane leyo sekuyimpungushya uzalwa yimina ngisho umndeni wakhe uyakwazi lokho kodwa wena ukwazi ukucindezela mina ngenaphi mina indabeni zowelile uwelile umazi kahle ubhululo wakho ubusuku nemini nikuxhumana naye nenza yonke into kuqiqi ngoba nakho uyabona ukuthi uwelile akuze ukutrend ukuthi uzoxoshwe yimi ngingenaphi mina emotweni zobhoza abadla amabhouncer abathenga imoto engafana amasonto ngenaphi lapho ngihlanganaphi ufika ubugwala bakho wena ufunela umuntu ozompressa bona ubuvaka bakho ngaso sonke isikhathi wena ufuna umuntu ozompressa kubo uyakhumbula sigijima emabhidi asahla senyuka sithe izinto sezilukhuni sinikela ngakho konke sinakho ukuthi uzoqopha umlando wathi wena umkhaya ukuba ngigijimi nawe kanjena ngabe sengishilo ngathi hayi kulobu buzima engibhekene nabo ungemva kulento kodwa namhlanje wena ukwazi ukuzojikela mina namhlanje awumkhaya wami lo mfana simeseke ngimnika ushobeni umfoko kakhuzwayo ngaphansi kwengane zomama ngimkhulisa lo mfana ngimeseka ke ngoba sithi waqedela umsebenzi webhova likadikadika waphinde futhi ke wahlonishwa ke indidane insizwe engenamona yalibona italente kuyena yamkhuphula yathi nangu umfana oyikusasa lika Maskandi
sambeka phezulu yingakho ke nathi ke lo mfana saphinde sabeseka samkhulisa kodwa lokho kwakungasho ukuthi sikuphelile ngaye baningi amanye ama-artists ofanele ukukhuliswa njengoba bona abafana befikile beshisa yikho ke lokho esikufelayo ukushisa kwabafana abancane abakhonkotha la eduzane kwensizwa into abaluleke kakhulu ke njengamanje ke ukuthi ke emveni kwalokho yena sameseka lo mfana kade esibizile ejadweni lakhe emgaqweni wakhe wasemabhida ngomhla ka30 wathi isizwe sonke masiphelele sabeka konke ungaboni ngasolinye esabeka konke eke ngishiya insizwa angcweka nazo eke endimeni sakhohlwa oDSD amagezi amahle eke odwayaza basukuma bameseka bazothi eke phambili izwe elikakhuba sonke sasho njalo yagcwala yathi phama inkundla sameseka kodwa namhlanje ukwazi ukuzocinezela mina ubondakanele lokho kungehlele mina ngifanele ukufa azothi lala qhawe angifanele mina ukuthi azothi kimi vuka qhawe ngithi sizwe samabhinqa usho mina njengenkosi yenu ungizwe umlando kaMchunu ngithi asambeni seKaliffontein ngomhla ka2 siyolungisa siyokwenza ama-first betterings siyolungisa okonakala ngithi ke asingadayisi ngefa lophusukela asingadayisi ngefa lomgqumeni asingadayisi ngefa lobhekumuza umfoka lithule asingadayisi ngefa ke lo mahawukela ngithi sinika umuntu awuyedwa uMaskandi akwazi ukuba umuntu oyedwa awukwazi ukuba ngami awukwazi ukungaba noma ubani lento eyifa lezizukulwane ngezizukulwane ngakho ke ngiyacela sizwe sikamthaniya ngiyacela sizwe samabhinqa ngithi mina kusho mina ungizwe umlando kaMchunu niyangazi nje sangikhulumile ngithi phela la nonke eKaliffontein ngomhla ka2 niyokhombisa ukuthi nina ngobani senza ama-Fred Gatherings ngithi amanqampunqampu lawo ngiyabuya ngegcwele ngakwakho nje ukubuka nje nokucabanga nje ngabe uKhuzani ngempela wenzele post ethi umcimbi uzokhanseleka okanye mhlambe ungizwe Mchunu nje uzama ukutrendisa noma uyetrendisa umsakazo wakhe okunye ke futhi ngabe isiphi isizathu esingenza ungizwe ecabanga ukuthi uKhuzani okanye ebakholwa abantu abathi uKhuzani owenze njalo ngabe mhlambe isizathu ukuthi ungizwe Mchunu ukhethe ukuhosta umthandeni kuhlelo lwakhe noma kumsakazo wakhe before uKhuzani efike mhlambe akubeke lwakho nawo uvo uzwakalisa ukuthi ucabanga kanjani ucabanga ukuthi ngabe ngempela uKhuzani wenze njalo noma yini edala ukuthi uKhuzani wenze njalo uma ukuthi uyena uKhuzani wenze njalo noma yini edala ukuthi ungizwe Mchunu icabanga ukuthi uKhuzani wenze njalo njengoba abantu besho bethi uKhuzani laba bade bemtshela laba bade bexokiza kuye siyacela ukuba ke ushiye uvo lwakho kwi comment section bese ke thina nawe sidibana ngokuzayo